Right, nginibingelela, welcome back to Chef the Soul TV News bafowethu la lo sesenibona la isithombeni ungomunye ke wabantu ke abanesihluku ngendlela ke eyisimanga. Lokho ngikusho ke ngenxa yokuthi ke lo sis wabonakala kwenye ke ivideo dubula ke ubaba wengane yakhe ke ngesizathu ke sokuthi ke akayondli ingane ke lo bhuti so wase ke choose ukuthi ke thathe ke isibhamu aqonde kuyena ke ayokwenza ke lesenzo ke ayisenza ke wamdubula ngesibhamu ke ohlobo lo ke ekuthiwa ke AK47 le AK47 wayithathe ke kumngani wakhe ungunogada Mabesho. So usesejele ke kodwa ke kuthe uma ke kuhamba isikhathi ke kwaba icala lakhe ke laqulu ngizokulandisa nje ukuthi ke kwenzakaleni ke uma ke kuqulwa ke icala lakhe. So yeah, nasengalweni yakhe ke unanethathu Mabesho ke efakazela ukuthi ke ushaya ke umthetho kodwa ke iziboshwa ke zizothi ke ukuxoxa naye ngendaba yayo lethathu njoba ke kade eboshiwe. So bafethu ake siye la ekuthenini ke njoba kade eboshiwe, okay fine ke asazi noma ke zaxoxa yini naye ke iboshwa noma zixoxanga naye, but then ke ukuthuse abantu abaningi ukuthi ke lo sisi ke uye wavela enkantolo yamanje ke khona lapha eMgungundlovu njengomuntu ke wesifazana obhekene ke necala ke lokuzama ukubulala ke ubaba wengane yakhe ngoba ke ngenhlanhla wasinda that time ke emdubula ngalelanga. So unokulunga ke emthetho la lo oneminyaka ke engu39 obe i-lifeguard ke yakhona lapha ke kumasipala uMsunduzi unikezwe ibail ka2000. Icala ke laseke lihlehliselwa ke uApril ke kuona lo nyaka. Kuthiwa ke lentokazi yasiboleka ke esokweni layo isibhamu ke eyadubula ngaso ke uyise ke wengane ke nokuyisigameko esaqoshwa ke kwivideo ke sisabalele ke izinkundla nje zokuxhumana eqoshwe umuntu ke obesendlini kahle kahle ke obesezindlini ke ezikhona lapha ke ezomakhelwane ke khona ke ngaphesheya kumgwaqo kuyona leyo ndawo. Yeah, so ke leso sigameko. So kule video ke kuvela umsolo lapha ke ephethe ke inhlekohlela yesibhamu lapha ke ngesandla umgilwa ke esevele eselele phansi ke njengoba ke sabona ke abantu abaningi bayibona ke futhi leyo video lapha ku Facebook kubonakala nje ukuthi ke wayesedujuliwe lo owesilisa. Lo owesifazane ke ayihamba naye wabaleka ke ngaso leso sikhathi wasinda ke kanjalo. So bafowethu, you tell me ukuthi ke what you think mayelana ke nalolu daba ke thola ke kwebail yakhe ke lo sisi ke. Do you think bekufanele ukuthi athole ke ibail lo sisi, or do you think bekumele ke agqunywe ke ngaphakathi ke kuze kube ukuthi kushaya futhi ke le date ukuthi ke abuyele khona lapha ke enkantolo? Anyways bafethu, ngiyocela ukuthi ke niphawule ngezansi, ningakhohlwa ukusubscribe, niphinde ke futhi ke like le video. Danko.